ubuthakathi mawubuqala qala njengento encane. The first thing I have done ngalimaza omalume ukuthi lento le bengaboni ukuthi ubuthakathi into engiyenza ngamginqa ngemoto. Fika umalume wathi ngiqika ngemoto ngemoto. The next thing I did, umamncane was pregnant and she didn't know ukuthi pregnant. Mina I took out the child ngayomsebenzisa endumbeni. Still lo mntana lo usahleli namanje endumbeni. Uyangisebenzela. U-aunt akazi lutho, she thought she had a miscarriage kanti umntana ukhona khona la emzini. Ngaphinde ngazolimaza umuntu engihlala naye estradeni esisodwa. Ngimlimazela nje into unnecessary. Ngithi kahle kahle khawuthi ngiteste lento le ukuthi izongisebenzela na. Ngiyitesta komuntu. Ngifike kuwe ngithi okay ngicela ungiboleke u100 rand. Ngiyayithatha ngiya ngayo emathuneni. Ngofike ngibophelele ngihlabe. Ngithi hayi yazini sibu imali yakho naye angizange ngayisebenzisa. Ngithi yabo sengithathile bengazi ukuthi nginayo. Bona ukuthi ya manje imali angisayithola wazi ukuthi yini. Imali yakho ihlele emathuneni. Amabhasi lawo ngingikayo. Ngiyama nje estradeni ngithi ungangiboni. Bhasi ifika ishaya udriver ngabona ukuthi ushayeni kanti yena uzobona umuntu nina nimbona. Bakhona abantu abanamadlozi strong. Uthi uyangena uvese nje ustuck. Ngapha uyobona wonke umuntu you are naked isikhathi sakhona. Phela sinesikhathi esilimitiwe ukuthi okay mawuhamba ebusuku kumele ukuthi ubuye within lesikhathi lesi. Sibiso, are you sure? Yes. So you want to let it all out? Yes. So you are convicted in your heart, in your spirit? Yes. 100% sure. Okay.